Sanibonani, uDr. Thabile with the Blue Clinic, Clinic yamadoda etholakala eThekwini. I'm so excited to see that abaningi abantu who are coming to view my channel. Kade ngenza ama video that were just viewed by 2 people. I'm so excited to bona ngisho nabantu abafika 100. Just please ngenzele one extra favor. Please just like my content so that izokwazi ukuthi ibonwe more and more people, and it encourages me ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngenza amanye ama-video. I promise I'll give you quite a bit of sexual content, more especially for ama males, but we will share content yama-females as well. Namhlanje let's talk about erectile hardness score. Yini erectile hardness score? Erectile hardness score indlela obheka ngayo ukuthi ngabe siqalile inkinga sekamereni ezenza ukuthi ubone ukuthi udinga usizo njengomuntu wesilisa. Erectile hardness score ke erectile hardness score umuntu nomuntu uyayibhekela, upartner wakhe ngakusiza ukuthi ubheke erectile hardness score. Siyenza kanjani ke erectile hardness score? Inenamba ezo5 u0 1 2 3 no 4. U0 kuchaza ukuthi under maximum stimulation awusanyakazi, ayikhuli, akwenzeki lutho, ngisho ukuthi ustimulate kangakanani. Mase kuthi u1 uchaza ukuthi iyakhula ibe yinde, your penis obviously iyakhula ibe yinde kodwa soft ungathi marshmallow, basically awukwazi ukwenza ucansi. U0 no1 awukwazi ukwenza ucansi. U2 iyakhula ibe yinde, iqina ngaphakathi njengethambo lakhe ingalo nje, iyaqina ngaphakathi, uyezwa ikhonto ethile eqinile but ngaphandle ba soft. And your glans penis yakho esibiza ngekhinqi ngesiZulu iyathamba ke yona. Isikhathi esiningi abantu abawu2 badinga usizo ukuze bekwazi ukungena, ukuthi badinga usizo abantu besilisa abaningi basebenzisa umunwe ukuthi beyisize ukuthi ikwazi ukungena. Abantu abaningi they start trying to ukuthola usizo mase beku2 ngoba basuke sebebona ukuthi inkinga seqala kuba serious. Mase kuba no3 ke, u3 ilana iyaqina, iyakwazi ukungena. Most guys bahleli ku3 kodwa u3 uba inkinga kuphela lapho manje u4 usubuyela ku3. U3 sithi uqina njengobanana osushintsha umbala. Bona ubanana mawusuka from green to yellow usuku njalo qina kanjalo. Yes iqinile kodwa uyazi lo banana mu4 sungawuhlephula. Mase kuba u4 which is our target, cucumber lo. Siyazi cucumber uqinile, uqina ngendlela ejabulisayo. Yes, that's who i-target abantu abaningi kodwa abantu besilisa abaningi bahlele ku3 but indaba iba khona la usunothisa khona ushintsho indlela enoqina ngayo. Lokho kuchaza ukuthi ngenzeka ukuthi usuqala erectile dysfunction la sikumema khona ukuthi ngazivashele Blue Clinic. Blue Clinic ikhona iseThekwini la sibona khona abantu besilisa ababhekene ney'nkinga zasekamereni. Ngiyatholakala ku-Khozi FM ngomsombuluko, on Tuesdays, ngoLesibili kusukela ngo1 kuya ku2 AM noNsizwa kaMshengu, uNkosinathi, uDr. Love. Ngiphinde ngitholakale kwilanga langempela sonto, ngibhala page 9 wakhona where ngishare khona a lot of sexual content, more especially male related. If kukhona izinto ezithile ngithanda ukuthi sikhulume ngazo noma into ezithile nje ezinye ngithanda ukukhuluma ngazo, ngi-emailela ku The Blue Clinic by Dr. Thabile. The Blue Clinic DBN, the Blue Clinic DBN @gmail.com. Mase kuwukuthi futhi you can inbox me ku Facebook The Blue Clinic by Dr. Thabile or ku Instagram the.blue.clinic. Yes. Nalapho, but I post a lot of short clips and I find it easy kwenza kulenye app emnyama ka TikTok. I post quite a bit of izinto eziningi ezincane because when I think of something or makuphuma patient ikhulume nga something, it's very easy to just switch on the camera and just say something. So I post quite a bit there. I-handle yami the.blue.clinic nakhona. Yeah, that's where I share most of my content. But khona abacelile ukuthi cela sikhulume ngelona, sikhuluma about ukuyidlalisa, abayiba to self. Yeah, sikubiza na ukuthi masturbation. Bakhona abacela ukuthi cela sikhulume ngakho, benefits and risk of masturbation. Inkinga leyo video is not just a video that I can't sit down and quickly make it. I need to make sure it's sensitive enough. Ngingasebenzisa amagama azothinta abantu kabi nanani, but I'll try before the end of the week ukuthi ngiyenze. But I'll try to push ikwenze content quite often, and I'm very motivated now because of the viewing yama video yami. So I'll definitely be putting an effort into making more content. Ngiyaxolisa, they won't be heavily edited. I'll just record and post. It's just too much work. It's too much work, and if I can try ukwenza lokho, I promise you
I will not be posting inoma yini songs zomane. I'll just make when time continues again. Ngizokwenza ilon. Not an effort as such. I get someone to do it for me once it kube lula ngoba mass exam ukuthi ngizokwenza I'll get the editing and I promise you'll get one video. Yeah, you'll get one video ngonyaka. But yeah, it's erectile hardness score is very important. Important in the sense that it makes wena wazi ukuthi umephi, because one thing masize indaba zasekamereni we tend to blame izinto ezihlukene nento engafani, sithi yini yenza ukuthi kube nenkinga ethini, but erectile hardness score it makes it personal. Yenza ukuthi kube wena oyassessayo ukuthi kwenzakalani manje, usiyawubona yini umehluko, wawubona umehluko. It just means into eyodwa sukuthola usizo, sukuthola usizo. And the nice thing about indaba zasekamereni, there is help available out there. You just need to stand up, usukume, take your partner along with you, hambe uyothola usizo. And the moment uthola usizo, you'll be amazed ukuthi after delaying yourself for so long, ungathola usizo, izinto ezilungisekayo isikhathi esiningi kalula futhi. And one thing that I always stress ukuthi I want my patients and abantu who will listen to my content or read content yami noma ikuphi la ikhona ukuthi ngicela inkinga zasekamereni sazi ukuthi inkinga zasekamereni ziyi-health, ziyinkinga zempilo, singayithatha ungathi indaba eseceleni. Sexual health is health and we must start treating sexual health like health. So umuntu banenkinga zasekamereni singabuki ngathi khonto ethile wrong ngabo noma khonto ethile bayenzile, or it means khonto wrong ngabo esekhaphuwe into enjalo. No, mawunenkinga zasekamereni unenkinga nje the same way mase oyedwa kwikhaphule ebe ne-BP, oyedwa kukhaphule ebe nanoma isipho esinye isifo, yi-rash or whatever, ebusweni, pimples, inkinga yempilo ekufanele si-treat njengenkinga yempilo. Siyeke ukufaka i-stigma nokuthi ungathi there's something wrong with the relationship. I know there's a lot of people abathanda ukuthi men will lose interest because the partner is getting older, the partner is paying more attention to ingane, or they're gaining weight. No. Let's stop moving the blame. When they erectile problems, so kunenkinga zasekamereni, so umuntu wesilisa enenkinga edinga ukusukunyelwa, asihlukane nokublame partner. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilaleli naze nafika lana. Please just like the video, share it if you can. Mubona ukuthi khona umuntu othile ezomsiza, or just like follow umungalandeli. Ngiyabonga.